mina empilweni yami ngidinga umuntu ozolokho engicorrecta engitshela izinto engangazi. Ubani odinga ukutshela izinto? Ukhuzana. Ukhuzana odinga ukutshela izinto umuntu ongamazi. Barong emnewethu abantu uma bekuthuka fanele bakutshela amaqiniso nje ngqo. Fanele bakutshela amaqiniso abantu. Abakuthuka barong. Ngibonela ivideo yakho ku YouTube ngithi ngizoyibheka ngala sengihlangana nalena kuqala. Mina angazi mnewethu ukuthi inkinga yakho yini ngoba phela empilweni uyayihlanganisa impilo uyayizama. Ukhona ku TV ku Smoke and Mirrors la ngakubona khona nakwamanye amasopa nje ngibona khona futhi ngajabula ngabatshela la endlini ngoba bakwazi ukuthi hayi umnewethu lo phakela umthakathi wakwaNongoma noma ngasazeke isigodi. Uyabona iyiphi le attention oyifunayo ongayitholi? Leyo udantatheke manje engathi inkunku inqunye ikhanda. Ngoba phela impilo uyayizama, ukhona ku TV, ukhona emabhizinisini okufuya kwenkomo, okudayisa kwenkomo, ukhona nawo ISP, ufunana, ukhona nasenzizweni. Yini leyenza manje ukuthi uvele udantatheke? Phela manje uyadantatheka phela manje uhlo wenkomo enqunye ikhanda. Uyabona? Ngeke abantu bengakutshela abantu uma uphambukile. La kwa social media lana akhona kwandabandaba lana mnewethu uzokutshelwa ingane la ukuthi uphambukile kutshele ngendlela yayo ikuthuke. Uma nifuna ukuhlonipheka kufanele ukuthi niposte izinto ezihlukile kunalezi enipostayo. Njengoba ubonisa ukhuzana niyamazi uphila naye njengoba nje uthi ufuna ukuboniswa umuntu ongaphili naye. Ukhuzana odinga amandavazi kubantu angabazi. Uma uthi udinga ukuboniswa yila abantu okhuluma nabo ufunani phola ngoba uthi inamba zabo unabo unazo inamba zabo ufunani akuthini? Wayephela ngabafonela ngaphela bona uma uthi udinga ukuboniswa yibona usitshelelani thina uzokhulumelana la. Sekuningi bhuti udecilela abacule igama labo phansi. Njo waqala ngijoka ngayithulela ngaze ngiphawule baphawula abaningi. Manje sokukhuzana manje. Ukunini la kwamncoma khona ukhuzana mayenze kahle. Uma uthi awuhambi netrendayo kanti utrendela mangala ngoba phela ukhuzana wenza imali yasebenza. Ukhipha album eshisa kona bonke abaculi. Fanele manje siyakathana ishinike kuyena manje sizonaka wena ngapha. Ufunana nenganeni njengoba ubiza wakho kulungileke ubiza wakho manje umoshelana umculo wakho ngoba ayike inkampani yasebenza kuyona ukhuzana. Aqashe khona umlungu uyayisebenza uzimele wondla umndeni wakho uphilisa umndeni wakhe ngalento. Usakwenziwe njani ke manje? Kunakwe wena. Uyasazi nezizathu senzosixabane noma umuntu yenziwa nje ukuthi akabuyele emuva. Bangakona abantu oxabana nabo empilweni wabuyelana nabo. Asazi zathi esenza ukuthi wena uwehle kuba yikhansela kumphakathi wawenza kahle wawukudinga wafanele ukubuyisela kuba yikhansela nawe. Nawe unezinto zakho nje indaba zakho ebhekene nawe. Kola sesho lutho. Nifoma ngikhanda ama TV manje nifoma ama TV ama TV ukuthi ninyukwe ngengane kwaba nini lengane inwetshwa eneshule engakwazi ukuyikhuluma mayikhuluma kuthi uyithanda ukukhuluma ebengeke athula mayibhala istatement amayisay udlule somiza ukuphatheka kwabi kwayo kuthi ibhala amayisay. Nifunda njani ngathi manje? Alemiyene iphela impilo yakhe onela ulobani kwakhe impilo njoba udlala induku uhamba zonke lezi ndawo lezi uphela impilo oyiphilayo. Ukhona niyiphila nini impilo yakho ukhuzana? Fanele ukuphendulana nani manje ekwi level engaka kwaMaskandi? Nifunana enganeni phakela umthakathi newethu? Kada basakhuza mina abantu ophila nabo phela fanele bekukhuza phela manje abantu ophila nabo uthi cha ngathi usogala wele manje uso beyond.
njalo niqhamuka nozogxeka wena niqhamuka uyagxeka wena uqhamuka uyagxeka wena wazi abantu abalalwayo omaskandi abalalwayo yonke lonto leyo yini kwenze njani ngoba uyeka abantu beyiphilela impilo yabo bezamela isikwa sezingane zabo nabo kuhle ukugxeka umuntu osekwancoma ngaphambilini akaze ngibone mina ivideo yakho uncoma ukhuzana imisebenzi yakhe emihle ngaphambili akaze ngibone mina ukhuza abantu abathuka ukhuzana daily uma epostile njalo uma postini yakho ungabona kugcwele inhlamba akwazi uyikhanda ivideo ukhuza lo mhlola lo ungithathelele kama ukuthi lo video wayikhanda kodwa mina ngiba ngiyakufollowa nje ku Facebook na TikTok angaze ngize ngibone ivideo ikhandele ukhuza isihlava sokuthuka kwabantu sokuthuka ukhuzana njalo ngiqhamuka nokuzogxeka njalo kwenze njani abantu mabephawula fanele manje ufuna ukuhlangana nabo manje ngoba nakho abantu baphawule ngendlela ongayithandi akube bonke abantu bakhuluma into oyithandayo la usekhulumile kumuntu ndabandaba akasaphikiswa umuntu userash final wethu le akekho abantu abandaba la social media lo hlezi ngweseka ngima nawe ngibabaza umsizwa bakho nobugagu bakho nawe imisebenzi emihlo yenzayo ngiyabona ukhulisa insizwa kuhle lokhu impela ngiphunyukile impela ngihlulekile ukuyibamba indlela owenza ngayo ngihlulekile ukuyibamba ngakho abaculi bebaningi ngaka nje la South Africa abaculi bamaskandi ukhetha lo mthandayo lo ngamfuni imiyeke Kasolo mthandayo futhi umculo yeke phasi ukhuzana unaka impilo yakho